Siyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane nakulesikhathi sanamhlanje egameni likaJesu. Ngivalelo angakuphazamisi. Yes. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Siyambonga uNkulunkulu asiphezi. This is another day. This is the day that the Lord has made for us to be glad and rejoice in it. Siyohlezi simbonga njalo uNkulunkulu nangaso lesi sikhathi. It's a generation ke bazalwane. I was sharing with one of my brothers ngithi kune transition eyenzakalayo kulesi sikhathi samanje. Khona into eyenzakalayo. uNkulunkulu ke usemsebenzini bazalwane, siyamkholwa. Something wonderful is about to happen. Egameni likaJesu. Let me recognize wonke umuntu osongenile la ngaphakathi, wona wonke ama-province nama-big cities akhona nama-cities amancane. Bingelelekani bazalwane, bingelelekani egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Before ke siqala ingxoxo yethu namhlanje, I would love us to ukuthi sithandaze. We pray uNkulunkulu ukuze abe ngithi asikwazi ukwenza into outside of God. So yonke into masiyenza siyenze sikuye ekhona konke kokhona more especially masenza into ethinta yena makungaye. Everything is about him. So I would love us to pray bazalwane egameni likaJesu Kristu. Baba wethu engcwele, siyakubonga uNkulunkulu wethu namandla onke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you Lord, uNkulunkulu wethu omuhle. Oh moya ngcwele, Baba wethu namandla, sondela kuwe nakulesi sikhathi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray, Heavenly Father, yenza njengokuthanda kwakho, njengokufisa kwakho, konke okusentandweni yakho kufezekise nakule ndawo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Akukho ngisho emanzilini ethu ke uNkulunkulu ukufezekisa icebo lakho, konke kulele kuwena uNkulunkulu wethu namandla. Athi uJoba linakuvinjwa uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni likaJesu, egameni likaJesu alinakuvinjwa icebo lakho, alinakuvinjwa. Baba wethu sesikhona uNkulunkulu namandla egameni likaJesu Kristu, yenza njengokufisa kwakho uNkulunkulu wethu oyingcwele, nakho konke okusentandweni yakho egameni likaJesu Kristu makwenzeke uNkulunkulu namandla according to your word in the name of Jesus. Siyakubonga moya ingcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you Lord in Jesus name. Amen. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane, siyabonga kakhulu, siyabonga. Be greeted once again egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu uzokwenza isimanga lapha namhlanje. Siyamkholwa uNkulunkulu, asoze sayeka ukungamkholwa. Angithatha lithuba ke ngibingelele my guest ekhona la ngaphakathi. Angenze kanje egameni likaJesu. Yes. Angithatha lithuba ke ngibingelele guest yethu esivakashele la namhlanje nathi la kulolu suku la namhlanje. Mama, ngithatha lithuba ngibingelele egameni likaJesu. Ngiyabingelela mfundisi egameni likaJesu. Niyaphila kodwa mama? Ngiyaphila mfundisi, njani? Ngomusa wayenkosi mama, siyaphila, uNkulunkulu sasigcinile. Siyabonga kakhulu mama. Siyabonga mama ukuthi usivakashele, mhlawumbe nakwabaqala ukukubona. Babona mama namhlanje okokuqala babona mani namhlanje? Babona umama Obuthelezi. Mama Mshenge. Yebo, mama Mshenge. Mama sibingelela mama, siyabonga mama kakhulu. Hey, yeah, kuningi mama kuyenzakala. uNkulunkulu ngihlezi ngisho ngithi umsebenzi kaNkulunkulu akekho umuntu ongawuqeda, awupheli.
futhi awusoze noma ngabe ubhizi kangakanani you will never exhaust umsebenzi kaNkulunkulu. So uNkulunkulu kuhleze ekhuluma njalo nje without fail. So namhlanje mama sizoba nawe egameni lika Jesu Kristu introduce bazalwane umama uButhelezi esinaye la namhlanje egameni lika Jesu Kristu. Safisa mama ukuthi sivele singene straight entweni uNkulunkulu asihlanganisele yona namhlanje all the way from KZN uzoba lapha eGauteng egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mama namhlanje usiphatheleni egameni lika Jesu. Amen. Ngiyabingelela abazalwane bonke egameni lika Jesu waseNazaretha. Umama uButhelezi umntwana kaNkulunkulu osezakele ngomusa kaNkulunkulu. Yes. Kuningi okusenhlizweni yami kodwa ezincika kaNkulunkulu isasho nje ukuthi angisho lokho uNkulunkulu angilethele khona. Ngithanda nje abazalwane bamazwe umama uButhelezi ngoba kulezi insuku baningi abantu bayazisho kodwa indaba yami ukuthi umama uButhelezi ubani isuka phi indaba yakhe. Indaba yami ekuzaleni kwami ngizalwa nje ekhaya ngikhuliswa uma wami engumfelokazi. Ngithe ngivula amehlo nje ubaba bengasekho ngakhula kuleso simo nje ekhaya eliphansi elidelelekile ngohlobo olumangalisayo yaqhubeka impilo. Age of 7 uNkulunkulu eqala ukuzwa iphimbo likaNkulunkulu ngiqale bengena 7 years kodwa angazanga ngalesa sikhathi ukuthi kwakuNkulunkulu okhuluma nami. Uma ngilele ngimncane nje nasilele nje nabobhuti bami nje endlini leyo eyodwa sahlala kuyona nomama. Uma sekuzosa ngivane ngibone indle enkulu ngalesa sikhathi ngangithi indle enkulu engakaze ngiyibone. Kule ndle enkulu kuyakhanya phakathi. Uma kukhanya kule ndle phakathi kuculwa lona iculo ejwayelekile kodwa liculwa ngendlela engakazi ngize ngizwe. Iculo ngiyalazi kodwa indlela ababelicula ngayo abaphakathi yayidabula kakhulu inhliziyo yami. Iculo babelicule babelalithi uzongena kanjani eKhenani ngoba kungena isono khona kangeni ongcolile. Mabelicula leli culo ngingaphandle nje ngingane ngifuna ukuyongena kule ndle enkulu. Ngifuna ukungena ngazungeza angiliboni isango lendle enkulu and ngizungeza ngiyakhala. Ngikhalela ukungena angiyiboni indlela yokungena. Angiliboni igate lokungena ngakhala ngaze ngathatha isteps sokuthi angiphindele ekhaya ngoba kusho ukuthi angivumelekile ukuthi ngingene la. Uma ngithatha istep sokuphindela ekhaya uvane kwangekho umuntu bonke abantu babe ngaphakathi akekho engaphandle. Kodwa uma sengithatha isteps ngithi ngiphindele ekhaya kuvane kuqhamuka indoda engayazanga. Ithi ufunani la ngithi mina ithi ukhalelani ngithi mina bengifuna ukungena kodwa ngiyibona indlela yokungena. Ithi yona phindele ekhaya uyogeza. Mawusugezileke ngizokwazi ukungenisa lana. Ngiphinde ngejubane ngiphinde ekhaya ngiyogeza. Ingavane ngaphaphama. Ngijabule ngithi nje ngizofika ekhaya ngigeze mase ngiyabuya. Ngavane ngaphaphama ngaleso sikhathi and inhliziyo yami yababhlungu. Ngangingane kakhulu. Ngavane ngiyaphaphama sekusile. Ngavuka ngageza khona lento yasemakhaya ngoba ngikhulele emakhaya yokulala nje ungagezile nizingane. Ngavuka nje ngavuka ngathela amanzi ngageza ngaphindela ngolala ngifuna ukuyongena kule yandawo. Angikwazanga phinde akubange safika ubuthongo. Ngayitshela enhlizweni yami ukuthi angisezulala ngagezile sengizokwenza sure ukuthi ngiyageza before ngilale kuze ngingene kule yandawo ngoba into eyenze ngangangena kusho ukuthi bengingagezanga. Ngisithathe leso sinqumo sokugeza ntambama ngikhuthalela ukugeza ngaze ngakhohlwa na ukuthi ngangikade ngiphupheni angiphindanga ngayo ngena. Ngomusa kaNkulunkulu after 20 years ngaleso sikhathi after 20 years uNkulunkulu ngamukela uJesu njengenkosi nomsindisi.
mangamukela uJesu libuye lelo phupho kube ngathi ngiliphupha izolo. Athi uMongcwele lo yakukhumbula lokho akugeze ngakhuluma ngakho age of 7 years. Ngangikhuluma ngalokhu ukugeza kwegazi lika Jesu. Ikhona ke lokho engikhuluma ngakho. So ke nginawo kusho ukuthi kusukela lapho ke yaqala ke into yami noNkulunkulu ekhuluma empilweni yami. Ukuzaleka kwami kukulaphana kuHezekiah nje. KuHezekiah chapter 16 impilo yami njena nje akukho kunye ngale kwalokho ozokuzwa lana injena nje uthi ke chapter 16 Hezekiah from verse 4 uthi ekuzalweni kwakho inkaba yakhe ayinqunywanga ngosuku lokuzalwa kwakho awugezwanga ngamanzi ukuba uhlambuluke awuhlikihlanga nakanye ngosawoti awusongwanga nokusongwa awuhawukwelanga yiso ukuba kwenziwe lokho kuwe uphathwe ngobubele kepha waphonswa endle lokhu wanengeka ngosuku wazalwa ngosuku lokuzalwa kwakho lapho ngidlula kuwe ngakubona unqasha egazini lakho ngathi kuwe wena osegazini lakho phila yebo ngathi kuwe wena osegazini lakho phila wande njengehlumela lasendle wanda wakhula wabukeka nokubukeka amabele akho aphuhla nezinwele zakho zazimilile kepha wawunqunu wawuze lapho ngidlula kuwe ngabona bheka kwakuyisikhathi sakho isikhathi sokuthanda nganeka ingubo yami phezukwakho ngembathisa ubunqunu bakho yebo ngafunga kuwe ngangena ezivumelwaneni nawe isho inkosi uJehova waba ngowami ngakugeza ngamanzi ngahlanzisisa igazi lakho kuwe ngakugcoba ngamafutha amen. Ngithanda nje iyona ke impilo le kaMama uButhelezi ekuzalweni kwakhe akalulelwanga sandla akagonwanga akahawukelwanga akekho owamenzela umusa impilo yakhe nje ikanjena nje alikhise lamhawukela ubesehlane noma ubephakathi nabantu ephila nabantu kodwa impilo yakhe ibiyihlane nje ubesehlane nje lapho uNkulunkulu uthi ke akekho wakuhawukela nalapho uNkulunkulu akasho ukuthi ngafike ngakuthatha uthi ngakubona unqashanqasha ngathi kuwena anda wakhuluma izwi likaNkulunkulu ukuphila kwami kuqhamuka ezwini ayikho enye into namanje engizoyisho ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu uNkulunkulu uthi uthi ngakubona ulapho wawukhona ehlane ngase ngithi kuwe phila wena osegazini lakho phila wande njengehlumela lasendle amen bazalwane ilokho uNkulunkulu akwenzile empilweni yami ukuthi ngiphila ngenxa yezwe lakhulunywa uNkulunkulu empilweni yami kodwa mina ayikho into yami ephathekayo engathi nakho nalokhu ngoba impilo yami ibisehlane soke ngahamba noNkulunkulu nje impilo yami isehlane ngiyakhula ngiyezwa ukuthi ngiphakathi nabantu ngiphakathi kwabantu kodwa eyami impilo ngiyezwa ukuthi ayiphethwe la izinto engidlayo ezehlane kangangokuba abantu abaningi abangazi angiphumi indawo akekho umuntu ongasho ukuthi yebo noma engazi ngizaliwe phakathi kwabantu ongasho impilo yami ayikhulume ayiqede ngoba impilo yami ngaphezulu kokuphila kwami uma ngilana angizelanga umusa yilo lelozwe likhuluma ehlane ukuthi hamba uye kubantu bami manje sekuyisikhathi sokuthi lezi zinto engikutshele zona ehlane
uyidlulise kubantwana bami kulesi sikhathi. Isakhuluma inceke kaNkulunkulu njengamanje, ikhuluma ngoshintsho oluzoba khona emhlabeni oselenzeka futhi siyayizwa imhele umntwana kaNkulunkulu isima safani asafani umntwana kaNkulunkulu yonke into ishintshile manje. Obekujwayele ukwenzeka akusenzeki. Bayazi abantwana bakaNkulunkulu kulesi sikhathi ukuthi kwenzakalani. Ngiyayiconfirma lento eshiwe inceke kaNkulunkulu. uNkulunkulu izathu angilethele sona lana ukhuluma ngokulandwa kwenkazimulo yakhe ezizweni. Kulesi sikhathi uNkulunkulu ufuna inkazimulo yakhe ibuyele kuyena, inkazimulo yakhe. Uma sifunda laphayana izwi likaNkulunkulu izikronike laphayana zokuqala, ngizofunda nje egameni likaJesu waseNazaretha. Izikronike zokuqala laphana uchapter 16, izikronike zokuqala chapter 16 uverse 24. Wakhona egameni likaJesu waseNazaretha, izikronike zokuqala chapter 16 uverse 24 ofundeka kanjena ke bazalwane. Uthi uNkulunkulu landani inkazi, uthi laphayana ngicela landani inkazimulo yakhe phakathi kwabezizwe, izimangaliso zakhe phakathi kwabantu bonke. Amen. Uverse 26 ngicela umfundo, ngokuba bonke onkulunkulu babezizwe bayizithombe, kepha uJehova walenza izulu. Amen bazalwane. uNkulunkulu udala izimo. Mawufunda laphayana kwiZaga 25 uverse 7 kuthiwa kuyigugu uNkulunkulu ukufihla indaba, kodwa kuudumo emakhosini ukuyiphenya indaba. Amen bazalwane. Khona izinto ke manje engasezukwazi ukuhlala phezulu kwezinye, itshe liyasuka phezulu kwelinye manje. Uthi uNkulunkulu ibandla alande inkazimulo yakhe. Mawufunda uIsaya chapter 40 verse 5 uthi zonke izizwe zizoyibona kanye inkazimulo kaNkulunkulu. Zonke izizwe zizoyibona inkazimulo kaNkulunkulu. Mawufunda incwadi kaHagari laphayana uthi ubani owayibona lenkazimulo esikhathini saqala, kodwa manje yokugcina izoba nkulu kuneyaqala. Inkazimulo kaNkulunkulu inkulu kakhulu ukuneyaqala egameni likaJesu waseNazaretha. uNkulunkulu ukhuluma ngokulandwa kwenkazimulo yakhe. Uma laphayana mawufunda incwadi kaHagari uthi uNkulunkulu usazogumbuqela. Haleluya. Chapter 2 athi usazogumbuqela ihashi nenkweli yalo nezinqola, everything, nomhlabathi nolwandle, yonke into izoshaka, kushaka ama foundation manje. Kushaka i-foundation even emishadweni. Haleluya. I-foundation iyashekwa kumabhizinisi, kwi-career yakho, yonke into iyanyakaza manje because uNkulunkulu ufuna ukubuyisa inkazimulo yakhe. Amen bazalwane. uNkulunkulu akasebenzi ngemix. Amen bazalwane. Izinto ezihlangene ndawonye. Amen. Uma ezodala izulu nomhlaba, uNkulunkulu wathi akuhlukane ubumnyama nokukhanya. Amen bazalwane. Uma uNkulunkulu ezosebenza esezophakamisa uJesu, umhlukanisa nabafundi bakhe. Haleluya. Baze uyamkhaphela omunye wabo. Ema eseyesiphambanweni abafundi babengasekho, wahamba yedwa ngoba sekufanele kube uyena yedwa. Haleluya. Ozolenga esiphambanweni, angalengi nabanye. Amen bazalwane. Khona izinto ezihlukanayo kulesi sikhathi, kuyahlukana izinto manje. Kunabakhethiwe uNkulunkulu. Amen bazalwane. Bacindezeleke ngohlobo olumangalisayo, sebehlale isikhathi eside ezimeni ababhekene nazo bengakwazi ukuyishintsha, futhi noma beyibona bengakwazi ezinye ngisho ukukhuluma ngazo.
kuso ngoba bezwizwi lathi hlala kule ndawo ngila mina. Amen bazalwane. Khona izima bazalwane abadlula kuzona bafisa ukuphuma osecelene athi mina ngabe kade ngashiya. Amen bazalwane. Athokalakala umntwana kaNkulunkulu angakwazi haleluya baze bathulunge kakhulu ingenxa yokuthulunge kakhulu akalunganga kakhulu ukuthi impilo yakhe ayiphethwe lana and indlela acabanga ngayo akacabangi njengalana. Haleluya. Uma lithi izulu uma uphuma lapho uzobungishiya lapho. Haleluya. Akasahlalela ukuthi uhlalela isimo usehlaliswa ukuthi izulu lilana. Noma ngabe ngiyayibona ingonyama engiphakathi kwazo ngizohlala la ngoba izulu lilana. Haleluya. Haleluya. Noma ngabe kwenzakalani ngiyayibona impisi ngoba uJesu ushilo bangcwele wathi nginithuma njengezimvu phakathi kweimpisi. Haleluya. Sihlezi phakathi kweimpisi ibandla likaKristu. Haleluya. Futhi into eyenzakalayo njengamanje ibandla likaKristu malihleli phakathi kweimpisi uNkulunkulu uthi kumina sesigugile isikhumba sempisi ebesimbethwe yimpisi isikhumba semvu yonke leso sikhumba noma babe besesithatha 20 years ihlezi impisi ihlulekile ukudla manje. Haleluya. Egameni likaJesu uzophuma ungenamyocu. Haleluya. Uzophuma unganuki ngisho intuthu. Haleluya. Yalo mlilo buhlezi wona for 15 or 20 years or 30 years. Haleluya. Ngoba ochosen bayama nangeyikhathi lapho kungamiwa khona. Ochosen banesibindi njengengonyama. Haleluya. Bahamba indlela engahanjwa abantu. Haleluya. Abantu mabethi phezulu ochosen bashona phansi. Haleluya. Ochosen bona bayanaba ngesikhathi bonke abantu bemile. Ilapho into uNkulunkulu ayifunayo ufuna ukubuyisa inkazimulo yakhe ngebandla lakhe egameni likaJesu waseNazaretha. Uthi khona nokungahlulayo na indaba yami ilana ke bangcwele. Haleluya. uNkulunkulu uthenja kulandwa inkazimulo. Iprofesi engizoyiletha uthi uNkulunkulu ufuna udumo akulandwa inkazimulo. Ivesi engilifundile laphana u26 iziKronike uthe bonke oNkulunkulu oNkulunkulu babo bayizithombe kepha uJehova wenze izulu. Haleluya. Indaba yami ilana ke bazalwane beku 2014. Haleluya. Kwaku March ngo March 8. Haleluya. Kwavela indaba nje zasabalala nje kuma TV kuphi kunebhano elalahleka malilahleka leli bhano elilahleka ezweni la eAsia indawo yakhona kuthiwa iseMalaysia ezweni laseMalaysia. Amen bazalwane. Lalahleka leli bhanoyi yaba indaba nje ngazo zonke indaba esizwayo nami nje hawu lizotholakala ibhanoyi. Haleluya. Lacingwa kwangaba into nje etheni kumina. Haleluya. Engenzi lutho kwaba udaba nje olufanayo nazo lonke udaba. Haleluya. Kuthe ngo day 2 lilahlekile ibhanoyi. Embonweni engawubona ngibone ngimi phambi kwecontainer enkulu. Le container ngiyanqatshela ukuthi ngiyibuke ngabhekiswa phambili kodwa ingemuva kwami. Into engayinothisa kule container yayinkulu imhlophe. Ingathithi ibhalwe ngama marking pen abovu na blue. Engathithi nje ibhalwe ngama marking pen abovu no blue no pende nje o blue no bovu. Amen bazalwane. Mangifuna ukuphenduka ngifuna ukuyibuka le container. Nginqatshela ukuthi angiyibuke ngibheke kuthiwa ngibheke phambili. Mangibheka phambili ngabona ulwandle olukhulu ulwandle. Kodwa umehluko walolu lwandle ulwandle olubovu lwegazi. Lolu lwandle lubovu luyigazi nje. Kuyigazi nala nasemhlabathini la ngimiswe khona kubovu nje kubovu yonke indawo. Mangiyabheka ngibona
abantu kunabantu kulolu lwandle bazama ukuphuma akuphumeki, bazama ukuphuma akuphumeki. Okwenzekile aphuma baleke badlule la phambi kwami. Ngimile ngiyayibuka lento, adlule la phambi kwami, omunye ashelela phindele khona. And baningi laba bantu, yayithusa kakhulu le yanto engayibonayo ngaloba busuku. Ngangaphuphi kwakuyi umbono, badlule laba bantu babaleke baphindiswe phakathi. Haleluya. Hayi wadlula lo mbono, angi-understandanga lutho okwangampela, noma ngikhuleka akwenzekalanga lutho. Uma kusanga kusasa ngiqhubeka nje nomsebenzi wami engangenza imihla ngemihla, izwi likaNkulunkulu lathi kumina, awulandele le ndaba leLabhanoyi, hamba uyilandela le ndaba yalaLabhanoyi. Ngathi moya ongcwele, kwaku9 ekseni, lahle kwaku-day 3 lahlekile leLabhanoyi. Ngifike ngihlale phansi phambi kwe-TV ngibuke ngilalele ngibone kuyakhalwa, ziningi izinto ezikhulumayo, imndeni kuthiwe nje ayi kodwa kusazanywa kuyagijinywa, kubhlungu ngendlela eyisimanga. Ngase ngithi moya ongcwele, ngiyabona kubhlungu manje ke kwenzakalani, ngingenaphi mina kuyo yonke lento, angiqondi ngampela. uNkulunkulu wayasho isimanga kumina wathi lizocingwa leLabhanoyi ngeke baze balithole. Ngathi Nkosi ngeke baze balithole. Wathi no, ngifuna kubuya inkazimulo yami, ngifuna ukubuyisa inkazimulo yami emhlabeni. And that time izizwe zonke bangayisesha nabazalwane lento iyatholakala laphana nje konke ama social network akhona. Bathi eNayimalaysia MH370 kwakuyigama lalelo Bhanoyi, MH370 yakhulunywa le ndaba, yakhulunywa zonke izizwe zahlangana zalicinga. Amen. The time uNkulunkulu esho leyo nto kumina ukuthi ngeke baze balithole, ufuna kubuyiswa inkazimulo yakhe, angikholwanga kayimina, kodwa ngezwe ukuthi lento iyangishake because ngezwe isikhumba sami sashintsha. Ngabuza ubuthakathaka emzimbeni, nganga understand ukuthi kwenzakalani ngampela, ngavane ngabuthaka emva kwaleyo nto. And angiphindanga ngahlukana ne-TV ngaleso sikhathi, kwase kuyiyona ndaba ekhulunywayo. Ngiqale ngiyimunyunga kodwa ngingayitsheli umuntu ngisho endlini because ngabona ukuthi engathi khona ongahambi kahle kimi. Haleluya. Kuthe maqhubeka, kuthe ngo day 4 mangikhuleka uNkulunkulu ngithi mina Nkosi, manje ithini into yalana futhi lento siyangihlukumeza manje. Ngangiguqile ekseni ngikhuleka ngo 3 ngikhala because lento yayiwumlilo kumina, ukuyamukela nokuthi ngizoyithini kumina ngizoyithini nje emhlabeni, ngiqala kuphi. uNkulunkulu wavane ngathi ngiguqile kanjalo, wavane wehlisa imap. Mayehlisa imephu ngiguqile, abese kuqhamuka umunwe kaNkulunkulu ukhombe kwimap uthi ikla le ndawo obukuyona izolo, lo mbono obuwubonayo wecontainer yile Labhanoyi. Njoba ububona wena icontainer no blue no white, awubuki ikhala wale Bhanoyi ngampela no red. Ngampela lento sengiyayibona manje isiyenza isense ukuthi ungalesa sikhathi mina ngibone kungathithi nje ama marking pen kanti beku amakhala aleli Bhanoyi. Ngafihlela ukuthi iBhanoyi, ngabona ngathi icontainer kanti iBhanoyi. Wathi ke laba bantu about 239 abebe lapha kulela Bhanoyi bakulela chibi. Haleluya. Kulela chibi kunaba abantu abaphilayo emhlabeni abaziyo ngalo. Haleluya. Abaziyo ngalo ngalela chibi, abaziyo ngayo, kodwa akulula manje ukuthi bayiphakamise lento, ngoba ukuvela kwalento kuzovela leza imfihlo ezilapha yana abangafuni zivele. Haleluya. Bayazi ukuthi leli Bhanoyi likuphi. Haleluya. Kodwa manje inkinga eyokuthi uma kuphuma leli Bhanoyi lana livela ukuthi likuphi. Haleluya. Kuzovela leya mfihlo ekade yenzeka yobumnyama elapha yana. So ke manje
ngifuna ukuthi ibuye inkazimulo yami emhlabeni. uNkulunkulu ayikhombe le ndawo. The same time ngivane ngithatha ifone, ngithathe ifone, ngicheck imap, ngivula imap, mangibheka imap ngiyibone le ndawo la kwimap, ngithi nayi le ndawo umuntu kaNkulunkulu aduma khona. Kusho ukuthi kukule ndawo lana la umuntu kaNkulunkulu ngiyithole le ndawo ebikwimap ngesikhathi ngikhuleka, ngiyithole efonini. So ke since then ke bazalwane impilo yami yaba muncu ngendlela eyisimanga, because ngahlala ngathi uNkulunkulu wami ngithini kubani. And kwakunabazalwane ngaleso sikhathi, they came and pray for me, bangisupporta, because ngavane ngaba weak, isikhumba sami sashintsha, ngeza ukuthi understand ukuthi kwakuseyisikhathi esincane, kwangaphili ngisho unyaka. And nginalento yokuthi ngenzeka ukuthi angizwanga kahle, ayikho lento. And abantu abaningi engangibaxoxela namanje abayikholwanga leyo nto ukuthi ngampela uNkulunkulu wayisho. Sekuhamba iminyaka ke bazalwane, seku 11 years manje. Uma ngibuza uNkulunkulu ngo2015 isangihlupha lento, ngithi Moncwele ungisa kulelizwe engakhuluma ngalo, kwangisa kulelizwe ke bazalwane elilana kuHagari uchapter 2. Mangibuza ngithi Nkosi siyoba yini isikhathi salento, kuyokwenzakalani, kuyokwenzakalani ngampela emhlabeni. Ngiyaxolisa bazalwane, ilaphayana indaba yami. Yebo, kuchapter 2 uHagari uthi kuNkulunkulu lana egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngiyaxolisa bazalwane, uthi ke uNkulunkulu ngisazozamazamisa umhlaba. Ku chapter la ngizocela uqala ku verse 20. Izwi lika Jehova lafika okwesibili kuHagari ngolwama-24 lwenyanga, lathi yisho kuZerubhabheli umbusi wakaJuda uthi ngiza kuzamazamisa amazulu nomhlaba, ngigumbuqele isihlalo sobukhosi semibuso, ngichithe amandla nemibuso yabezizwe, ngigumbuqele izinqola nabakhwele kuzo, namahashi ayakuwa nezinkweli zawo, kube yiloyo naleyo ngenkemba yomfowabo. Amen bazalwane. Uthi ke uNkulunkulu lana wathi uNkulunkulu kumina kusazofika isikhathi, umfundisi akhulume ngaso, ngibonga ukuthi angikaze ngixoxe naye endleleni. Haleluya. Sokushake kwezinto sezinto ezishiftayo njengamanje ziyenzeka lezi zinto, siyayibona futhi siyazizwa ukuthi izinto ayisafani nakuqala, izinto zisafani nakuqala. And ibandla libukeka ongathi lona eselilele kakhulu manje. Ibandla likaKristu liphindele emumva manje ngenxa yokudideka. Ingakho lithi zikaNkulunkulu ngenxa yokwanda kokuba abaningi bayopholelwa uthando. Haleluya. Ububi sebube buningi emhlabeni, lupholile uthando lukaKristu kubantwana bakaNkulunkulu. But siyayibona izinto even kule nyanga esikuyona, izinto ezenzeke emkhathini, ilanga nenyanga, yonke lento leyo nto isho something. Hayi ukuthi nje into nje ezokwenzeka idlule, kodwa ikhona ekukhulumayo. Bayazi uNkulunkulu abambulele ngalezi zinto ukuthi kwenzakalani ebandleni. Yes, siyakubona physically ngamehlo, but kunakumoya khona into eliyenzayo. Haleluya. Uthi uNkulunkulu ke before, haleluya, ngenze yonke lezi zinto, ngizonyakazisa. Mase kuthi uNkulunkulu ukhulume ngensali ke bangcwele, uthi khona insali yakhe yiyo lezo landa inkazimulo. Haleluya. Kulezi zizwe ezinoNkulunkulu abangakhulumi. Haleluya. Ngiyathanda ukuchallenge ibandla bazalwane. Haleluya. Ukuthi angingabibikho njengamanje, ake uchecke la uhleli khona ukuthi ukhona uNkulunkulu. Haleluya. Kulesi sikhathi
sijabuliswa ukuthi ngisebandleni lami. Hallelujah. Nginabafundisi bami, nginomama bami, nginobaba bami, ngicovered. But sike sayicheck nento uthi ukhona uNkulunkulu lapho. Hallelujah. Ngoba ngenzeka ukuthi ujabulela ukuhlala lapho akekho uNkulunkulu lapho. Hallelujah. And njengoba uNkulunkulu engekho lapho ayizuyibona inkazimulo kaNkulunkulu. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu inkazimulo yokugcina inkulu kuneyaqala. Hallelujah. Ngizomemezela egameni lika Jesu kwintsali kaNkulunkulu. Hallelujah. Ukuthi ayilandwe inkazimulo la sikhona. Hallelujah. La ukhona ayilandwe inkazimulo kaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. And ngichallenge. Hallelujah. This is a challenge mfundisi. Hallelujah. KoNkulunkulu base Gauteng. Hallelujah. oNkulunkulu base KZN mabe oNkulunkulu. Hallelujah. If be oNkulunkulu, hallelujah, mabakhombisa abantu babo ukuthi ba oNkulunkulu. Hallelujah. Kukhishwe lela bhanoyi lalikhona. Hallelujah. Ngichallenge oNkulunkulu base Eastern Cape. Hallelujah. Mabe oNkulunkulu. Hallelujah. Mabe oNkulunkulu abase Northwest. Hallelujah. Noma ngabe yipi province. Hallelujah. La kukhona wakho khona uNkulunkulu. Hallelujah. Ngikusho ngesibindi. Hallelujah. Nangamandla kaNkulunkulu. Because angihambi ngedwa nceke kaNkulunkulu. Kuna le 3 code engihamba nayo. Elithi zikaNkulunkulu imicu emithatha ayinqamuki. Ayinqamuki kalula. Hallelujah. Iyona engidonsayo. Hallelujah endleleni. If ngila eGoli ngidonswa ileyo code, leyo 3 code, umoya ongcwele. Hallelujah. Ulizwi kaNkulunkulu. Hallelujah. Indodana kaNkulunkulu, umuntu uKristu Jesu. Hallelujah. Oyibonakalisile empilweni yami ehlane ngiphuma kulona. Hallelujah. Ngiphuma ehlane. Hallelujah. Ngizothi uNkulunkulu uthi akulandwe inkazimula. Hallelujah. Mabe oNkulunkulu. Hallelujah. Isikhathi sokuthi baphakame kakhulu manje. Bakhombisa amandla abo kubantu ukuthi akukho kubehlulayo. Hallelujah. Ukuthi akukho kubehlulayo. oNkulunkulu base KZN, oNkulunkulu base Gauteng, oNkulunkulu base Eastern Cape. Hallelujah. Ngisho nabase Northwest mabe oNkulunkulu. Hallelujah. Nansi inkundla uthi uDavide. Hallelujah. Ufica isiqhwaga. Hallelujah. Sihlasela uIsrael esiuGoliath. Hallelujah. Ubuzi hallelujah. Ubuza ukuthi kuyokwenziwani. Hallelujah. Kuyokwenziwani kumuntu oyoshaya lo mfilisti. Hallelujah. Uyokwenzelwani. Hallelujah. Hallelujah. Akakhuluma into eziningi uDavide. Hallelujah. Uthi ngibuza nje ukuthi uzokwenzelwani umuntu ozobulala uGoliath. Hallelujah. And amehlo abo ayebona umfana omncane, ayebona into engalutho, baze bazama ngisho ukumbathisa, kanti abayazi into efihleke yena ayithole ehlane. Hallelujah. Ngoba kunamandla sehlane. Hallelujah. Hallelujah. Ehlana sikho isandla sikubamba uyisukumela wena. Hallelujah. Uzwa izwi endlebeni zakho zithi sukuma. Hallelujah. Hallelujah. Ehlana ugonwa umuntu. Hallelujah. Uzwa izwi endlebeni zakho lithi nginawe. Hallelujah. Ngizoqinisa, ngizokusekela. Hallelujah. Hamba ngalamandla nawo. Hallelujah. Ehlana bekho mzala nomalume nobaba. Abekho bhuti nosisi. Hallelujah. Athi uyozwiswa emva endlebeni zakho zithi hamba nansi indlela. Hallelujah. Hallelujah. Kuyokwenziwani. Hallelujah. Kuzokwenziwani. Nalizwe lase-Asia lisenkingeni. Hallelujah. Afikile zonke izizwe nezikhondla zomhlaba zangena olwandle zajula zashona phansi lacingwa for 11 years nothing. Hallelujah. Akuvelanga lutho. Hallelujah. Nokuvelaya akusho lutho. Hallelujah. Hallelujah. Samba noNkulunkulu oDaniel bangcwele, uNkulunkulu owambulayo. Hallelujah. Abathi bephakathi ezweni lokuthunjwa. Hallelujah. Zahluleka izanuse zaseBhabhiloni. Hallelujah. Hallelujah. Kwavuka uDaniel. Hallelujah. Bathi uNkulunkulu owambulayo
simfunde uNkulunkulu owambulayo egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya, sizwa amazwi kaDaniel, haleluya, ukuthi lo nkulunkulu esikhuluma ngaye uNkulunkulu owenzani. My God, egameni likaJesu waseNazaretha, uDaniel uthi mayebhekana nalenkinga sebefikile, haleluya, kwathi inkosi ibonile, haleluya, uthi uNkulunkulu lapha encwadini kaDaniel, haleluya, haleluya, ithi-ke bazalwane, ingakasondeli lapha emphandweni kufuneka umuntu, haleluya, ozokhuluma, ozosho ukuthi kwenzakaleni ngombono, haleluya. My God, ewubonile inkosi egameni likaJesu waseNazaretha. Ngizocela nje ukuyifunda lana ambe, haleluya, la engasegcineni kuthiwa inkosi yahamba yomemeza esefakiwe emphandweni weingonyama. Haleluya, haleluya. I'm sorry bazalwane, haleluya. Kuningi egameni likaJesu waseNazaretha, kodwa ngimfuna la embula khona uNkulunkulu, ngimfuna la embula khona. Ningixolele ngokusizwa uNkulunkulu egameni likaJesu, kodwa uNkulunkulu owambulayo, uNkulunkulu owambula izinto ezifihlakele nezijulileyo ezingaziwa umuntu. Lokho selingakaze likubone, lokho indlebe engakazi kuzwe, lokho ngasuka enhlizweni yamuntu, yilokho uNkulunkulu azokwenza kulesi sikhathi egameni likaJesu waseNazaretha. Yilokho uNkulunkulu azokwenza kulesi sikhathi isalikubonanga, indlebe ayikuzwanga. Ngiye ngathi alikho itshe elizohlala phezukwelinye itshe, haleluya. Akukho manje okuzofihlwa, konke okuzovela obala, haleluya, egameni likaJesu waseNazaretha, haleluya. Lithi izwi likaNkulunkulu lapha yana chapter 5 inkosi kade ibona umbhalo ngenxa yamazwi enkosi nawezinduna yawo, verse 10, haleluya, chapter 5, ngenxa yamazwi enkosi nawezinduna kungena inkosikazi endlini yakhuluma yathi, mana njalo Nkosi, imicabango yakho mayinga kwesabisi, ingakuguquli ukucebezela kwakho. Kukhona embusweni wakho umuntu okukuye umoya wawoNkulunkulu, verse 11, kukhona embusweni wakho okukhona umuntu wawoNkulunkulu abangcwele ezinsukwini zayoyihle. Kwafunyanwa kuye ukukhanya nokuqonda nokuhlakanipha njengokuhlakanipha kwawoNkulunkulu. Inkosi Nebukadnezari uyihlo yambeka induna yezanusi neyabathwebulayo neyabakhaledi neyabahlola imihlola. Yebo inkosi uyihlo, ngokuba kwafunyanwa umoya odlulele nokwazi nokuqonda nokuchaza amaphupho nokubonakalisa izimfumbe nokuthukulula amafindo kuye uDaniel. Lowo inkosi eyambiza ngokuthi uBeliteshazari. Lokhu makabizwe uDaniel, uyakuyibonakalisa incazelo, haleluya. uNkulunkulu oDaniel obonakalisa imfumbe onokuhlakanipha, haleluya. Ngichallenge uNkulunkulu abakhona naliya izwe lisenkingeni, haleluya. Uthi uNkulunkulu akakwazi ukubasiza ngoba oNkulunkulu wabo abakhonza uNkulunkulu abaphilayo. Mayethi uNkulunkulu ufuna kubuyisa inkazimulo, ufuna bonke abantu ingakabuyi inkosi masinyane, ngoba iyabuye yethi inkosi siyakholwa ukuthi masinyane iyabuya inkosi. Ingakabuyi inkosi basizakale laba bantu, bangasizakale enyameni kuphela, basizakale ngo-introduce uNkulunkulu wethu, haleluya. Ubani wethu uNkulunkulu, haleluya, okumele asize laba bantu, haleluya. Uma ikhona omunye uNkulunkulu othi nginamandla, haleluya, haleluya, akaphakame, haleluya, akazusizakala yena uzosiza
ngiyasiza nabantu abaholayo. Haleluya. Ngiphakamisa uJesu inkosi. Haleluya. Ngoba kuyena khona amandla. Haleluya. Esandleni sakhe kunegunya, esandleni sakhe kunokunqoba. Haleluya. Lizophakama lelabhanoyi. Haleluya. Maduzane. Haleluya. Ingakabuyi inkosi. Haleluya. And wonke umhlaba. Haleluya. Uthi uDavide mayesebhekene noGoliath sebebhekene ubuso nobuso. Haleluya. Uthi uGoliath mfana umncane. Haleluya. Ngiyinjani mina. Haleluya. Yabona nje akabonanga uGoliath ukuthi angafaka lula kanje yana. Haleluya. Akakubonanga ukufa emfaneni. Haleluya. Kanti umfana haleluya uphume ehlane. Haleluya. Uyingozi kakhulu. Haleluya. Ukhuluma nomuntu ucabanga ukuthi ukhuluma nomfana kanti umfana umbethe amandla asehlane, kunamandla ehlane. Haleluya. Ngithanda amazwi kaDavide uthi into engizoyenza kuwena nje Goliath. Haleluya. Ngiyasibona isihlalo sobukhosi, ngiyakubona konke okunye okukhona okuthenjisiwe nokuganwa indodakazi yenkosi. Haleluya. Anginandaba kakhulu, ngathi usho njalo ukuthi anginandaba kakhulu nalokho. Enginendaba nakho ukuthi kumele azeke ukuthi usekhona uNkulunkulu kaIsrayeli. Haleluya. Kumele izizwe zomhlaba nabantu emhlabeni. Haleluya. Sazi ukuthi usekhona uNkulunkulu. Haleluya. Lisekhona idwala laphakade, isekhona inqaba. Haleluya. Usekhona umbhoshongo namandla. Haleluya. Akaqedwa nayisikhathi. Haleluya. And amandla akhe. Haleluya. Amile kuze kube phakade. Haleluya. Nowakho umbuso yonke eminye njengoba sifunda ukuthi vele nje yakumbuqela manje. Haleluya. Umbuso ngenaNkulunkulu uyahamba. Haleluya. Bye kuwona manje. Haleluya. Yonke into emile engenayo uNkulunkulu. Haleluya. Noma ngabe ibandla mfundisi. Haleluya. Noma ngabe ibandla. Haleluya. Linama branch all over the world. Haleluya. Uma ngekho uNkulunkulu. Haleluya. Lawo ma building azosale empty. Haleluya. Ngoba silanda inkazimulo kaNkulunkulu. And abokuqala bazoba bokugcina. Haleluya. Ikhona insali. Haleluya. Angenzeki sesemathaveli kumanje. Haleluya. Khona insali esabambekile ebumnyameni. Haleluya. uNkulunkulu uzoyivusa. Haleluya. Asebeshiya isivumelwano ababuyele ekhaya. Haleluya. Ngoba sinezivumelwano, singabantu besivumelwano esisha thina segazi likaJesu. Haleluya. Ngifala ngalawo mazwi nje mfundisi egameni likaJesu waseNazaretha, amazwi kaDavide. Haleluya. Athi into engizoyenza kuwena Goliath, angenzeli udumo lwami, angenzeli ukuthi ngibukwe emhlabeni ngaziwe. Lokho kaNkulunkulu ukwenza mayethanda. Kodwa into engizoyenza ngawe right now eyokuthi kwazeke emhlabeni ukuthi usekhona uNkulunkulu, lisekhona idwala. Hayi bazalwana, litholakele ibhanoyi still today. Haleluya. Nanamhlanje. Haleluya. 11 years. Haleluya. Kodwa khona amandla. Haleluya. Akhona amandla. Haleluya. Ingakho ngichallenje uNkulunkulu ukuthi abangabe besadukisa abantu mabengewona uNkulunkulu, ngoba amandla abo vele azophela soon. Haleluya. Mhlazana abantu balazi iqiniso. Haleluya. Walimbula uNkulunkulu kubona. Haleluya. Lezo hlalo zosala empty. Haleluya. Ngoba uyagumbuqela ihashi nembuso ushilo bazalwana kusimina izwi likaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Ngoba ufuna kulanda inkazimulo, akazukwazi kuNkulunkulu ukuthi alanda inkazimulo yakhe kusekhona okuhlezi phezulu kokunye. Kuzofanele ke kubheke phansi. Haleluya. Zonke izinto ayibheke phansi. Haleluya. Mase kuphakama abantu abamaziyo uNkulunkulu wabo bayoba nesibindi. Haleluya. Baphikelela. Haleluya. Abantu abazothi ahlehli. Haleluya. Siyamkhonza uNkulunkulu kuyisikhathi noma singesona, ngoba ubunyama sebufikile bazalwane. Sebufikile ubunyama, izwi kaNkulunkulu ebukhuluma ngabo. Sebukhona ubumnyama. Haleluya. Obuzosibekela umhlaba. Haleluya. Kodwa abamethembayo uJehova. Haleluya. Banesibindi njengengonyama. Haleluya. Bazokhanya njengelanga. Njengoba kukhulunywa ngobumnyama ukuthi
ukuthi kuzoba mnyama haya kuzoba mnyama haleluya kodwa la khona abangcwele haleluya kuzobe kufana obuza bakwaIsrayeli nabaseGibhithe ngesikhathi besendawonye haleluya kwaba mnyama lonke izwe laseGibhithe kodwa kumaIsrayeli kwakhanya haleluya ngesikhathi bebona igazi abaseGibhithe laba bakaNkulunkulu babebona amanzi aphilayo haleluya abakaNkulunkulu abawabona ngamaxoxo aseGibhithe. Glory to Jesus. Abawabonanga amaxoxo eGibhithe, abayibonanga imiyane. Hallelujah. Abangcwele abayibonanga imiyane namaxoxo. Hallelujah. Nokufa bakubonanga. Noma kwase kufikile. Hallelujah. Ngoba kwathi makufika. Hallelujah. Kwafika. Hallelujah. Kwaficakala igazi. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu uhlanzile ngegazi lakhe. Hallelujah. Hallelujah. Sase siyagcotshwa ngamafutha kaMoya oNgcwele. Asihambeli haleluya siyahanjiswa haleluya asisungumeli siyasukunyiswa haleluya my God ezethi inyembezi ayisulwa haleluya ngamathishu haleluya ezethi inyembezi iphelela phansi emhlabathini haleluya emesizulu liyayiqoqa haleluya my God isiphiwe amandla amasha insuku zogcina uyakwenzelwana umuntu isikhathi esiphila kusona isikhathi sokuthi umuntu abamba umgodla wakhe shake ithikithi lakho haleluya uma ngigibela ngizalana haleluya kufika isikhathi sokuthi umuntu kuthiwa akakhiphe ithikithi aliphathe ngesandla haleluya kuze kubonakala ukuthi ngempela uyaqualify ukuba kule transport engihamba ngayo haleluya ithema ihamba itransport yami yafika kwenye indawo yamisa kwathiwa sifuna ukubona amathikithi uthakhona nesandleni haleluya ukuthi acheckiwe la ngisuka khona haleluya haleluya ake ngiphinde ngicheckwe futhi endleleni haleluya ukuthi lisekhona yini ke lona ithikithi ngoba ngenzeka ngisuke nalo eDurban haleluya ngithe ngizofika ePietermaritzburg mhlambe bese lilahlekile haleluya belingasekho haleluya kwathiwa ake siphinde ake uphinde ke na ucheck haleluya ukuthi lisekhona nithikithi lilona nifuthi haleluya ngoba ngenzeka uliphethe ithikithi kodwa kusilona haleluya uNkulunkulu anibusise bangcwele ilonselele engizoyiphosa uNkulunkulu uthi uJesu angilethile ukuthula mfundisi angilethile ukuthula haleluya angilethile ukuthula kule cha akukho ukuthula la haleluya ithe war haleluya impi haleluya I declare war haleluya impi haleluya yokuthi manje akucheck uNkulunkulu esihamba nabo haleluya ayingabuyi inkosi sahamba namabibi haleluya and uNkulunkulu uzokutomula ngamandla akhe futhi nawe uzomuza ukuthi uNkulunkulu kokukhiphayo kuleso simo haleluya angilethanga ukuthula emhlabeni uthi uJesu ngiletha umlilo ngiletha umlilo haleluya sengifisa kangakanani lapha yana kuLuka chapter 10 mangaphosisi athi sengifisa kangakanani ukuba sewokhelwe haleluya uthi sengifisa kangakanani ukuba lo mlilo usuwokhelwe haleluya ngizokokhela umlilo haleluya angilethanga ukuthula haleluya haleluya mfundisi angilethanga ukuthula angilethanga inhlala kahle siletha umlilo ukuthi ke uNkulunkulu makhona omunye uNkulunkulu othi mina I can make it haleluya akakwenze sibone haleluya egameni likaJesu waseNazaretha ukuze abantu bakhe bamethembe bamazi ukuthi uNkulunkulu sonke siyoya kuyena haleluya sithi impela uNkulunkulu okhonzwa haleluya uNkulunkulu onamandla haleluya egameni likaJesu kuyowenzelwana umuntu haleluya oyonqoba lesi sikhwaka uNkulunkulu anibusise egameni likaJesu. Yo, bazalwane siyambonga uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngaphandle kwenkazimulo singayini ngaphandle kwenkazimulo.
Mama, in that environment, Mama, in that atmosphere, can you just pray for us, Mama, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha? uNkulunkulu uyabasaya enaya ana erabasaya hiyana erabakhoseya ana ubukhona izolo umayena hanayaya eya eraya taraya urebase ananananiyata kamasiyanebaya abadia dadadiya kasaya izolo bukhona ukhona namhlanje naphekade ukhona sikwethembile unguJehova igama lakho awuguquki ikhathi zingezakho ikhathi zingezakho ezakhe ikhathi wawukhona ngesikhathi Adama wawukhona ngesikhathi Joshua wawukhona uhamba Elijah siyakubona uhamba Saul uhamba nathi manje khona thina manje sihamba nawe hanabasaya sethembile leyo nto. That is our confidence ukuthi aqala umsebenzi empilweni zethu anaya erathakosea namandla okufeza Nkosi unqabile nathi zingakanani ingonyama ebezisikhamisa endleleni ngakanani impisi ebezisivukela kodwa wenqaba nathi silana namhlanje sizothi ukhona ongozelwa ngalali ikhona impande kaDavide ikhona inkanyezi yokusa likhona ilibo lethu ukhona uAlpha ukhona uOmega athi bheka ngizokwenza konke kube kusha alabasaya athi uJohani ngambona anasaya amehleka ngamalanga bomlilo athi inwele zakhe zimhlophe njengoboya bemvu okhalweni lakhe kunebrande logolide inyawo zakhe zinokubengezela kwethusi wembethe ingubo emhlophe uyaphila uJesu igama lakhe indodana yoPhezukonke akasiyo umuntu kuba qamba amanga akayona indodana yomuntu kuba jike athembisile uzakufeza ayatha enabasaya imakhandara baseya in the name of Jesus. Holy Spirit, we thank you. Holy Spirit, we thank you. Ayaya sishiwe nawe wathi uyosifundisa konke uyosiholela kulo lonke iqiniso siyakulazi futhi uzosikhulula uyifalethu moya ngcwele sashiwa nezwi lakhe athi baba basezweni kodwa kusibona bezwe ngibashiyile nezwi lakho nenkazimulo yakho nomduduzo moya ngcwele sashiwa nefi ngakho singesabi noma impimisa ngakithi asesabi ngoba sodwa uyalezilingelosi zakhe ngathi ukuba zisiqaphe ziyasithwala ngesandla zibheke ngemuva nangaphambili. My God, protection ngeyakhe sikhavwa igazi lika Jesu indlela yonke sihlukana kule nkundla la ukhona khona lamandla insuku zogcina ikhona inkazimulo yakhe likhona izwi lakhe hanaya rathaya kurabasaya imanana khasiya singesabi izimvu kaNkulunkulu chosen labe khona bangasabi the chosen one bekhona
khona ningesabi eyeni inkundla manje uJesu inkosi nomsindisi hallelujah thank you Jesus amen. Oh bantwana benkosi, uNkulunkulu semsebenzini, siyambonga uNkulunkulu asiphezi. uNkulunkulu uyamangalisa ngendlela emangalisayo. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yo, siyabonga moya ingcwele. We thank you Holy Spirit for your word in the name of Jesus Christ. Father, we pray, O God, that we never depart from you, O God. In the name of Jesus Christ, we thank you, Lord, for this word. In the name of Jesus, we pray, Almighty Father, for the transformation. In the name of Jesus, through your word. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu moya ingcwele. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Lord God, in Jesus' mighty name. Yes, Lord. Thank you Jesus. Thank you, Lord. Mama siyambonga uNkulunkulu ngawe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha nangolomlayezo osiphe wona namhlanje. Mhlambe nakulaba mama abathi nje bangathanda nokuxhumana nawe mhlambe bona bangakuthola kanjani mama. Sure mfundisi. Ngizocela ukushiya inamba zami nje mfundisi. Okay. Egameni likaJesu. Yes, Lord. Ngiyatholakala ku WhatsApp. Hallelujah. Okay. Bengayisebenzisa ku WhatsApp. Okay. Egameni likaJesu waseNazaretha. Yokuqala ithi 072 072 92 92 32. Yes, ma'am. Ngiyaxolisa. Hallelujah. Leya mama. Hallelujah. Ngithe 32 hallelujah. 2 bantu 32203 amen. Asiqale phansi mama. Yeah, mfundisi. 072 9232 203. WhatsApp. Yeah, WhatsApp nalesibili futhi ziya WhatsApp zombili Okay. 083 Okay. 562 Okay. 6509 amen. Amen. Ziya WhatsApp zombili hallelujah. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Siyabonga mama. Asimbonga uNkulunkulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu ngomsebenzi awenzayo kule ndawo. Yes. And ayeza namanye ama-gatherings wethu niyakhumbula ngo-October 25 sobe silapha eDlamini multipurpose sobe sihlangane khona lapho bazalwane diarize this date khona sobe siqala ngo-10 kodwa ke siyomemezela nakulo mhlangano sobe sinawo lapha eSoweto for more details egameni lika Jesu. Ayingcine ke inkosi sibonane nakwi episode yethu elandelayo. Ayibonge inkosi.